treasurer weGangboard yasemagundi secondary school. Oh, treasurer. Siyabonga babashona. Oh, ubani wena mfowethu sibonga. Ngundumiso ngokamasuku obheke wakhe ngale ngasekhaya. Ngeni. Ngiyathola sisi. Oh. Kwenze njani? Angithi bekuyilena mntwana Nkosi. Niyaxoxa nomphakathi. Oh, kulungile mntwana Nkosi. Bese ngiyadela lapho. Soyifunela umphakathi. Ngisho ukuthi bese iedwa kulayana siswami. Yes. Umasuku wethu unhlane. Oh, kulungile ungaqhubeka. Umasuku kuphi umasuku? Umasuku ngisema ngosuthu. Kodwa ngisedumbe all over ngoba ngilihambela lonke idumbe ophuzani ngiyangithola ebhadeni ngiyangithola etholakele ingakho ngithola namhlanje emaplazini ngiyangithola yonke indawo edumbe ngiyahambela ukuyolekelela lapho engalekelela khona ikakhulukazi mangabe sithinta into ipurpose kusuke kukulekelela. yebo ipurpose kusuke kukulekelela hayi ukuhlambalaza kodwa mangabe siyolekelela kumele sicele sibike emphakathini noma sibike kwabanye ukuthi njengamanje sizoba sisendaweni wena wesilo lo osukuya kuye. Ngikhumbula kahle imessage ithunyelelwe yimini. Cha ngikaze ngithole message. Awukwazi uzuyithola imessage efonini yakho? Ake nginilamule. Hayi mister. Ngikwazi futhi ngiqala ukukubona. Ake nginilamule nkwali yenkosi nawe masini. Ngiqala ukukubona namhlanje. Daughter, ake nilamule. Awubalamule abantu bengaxabene sho. Yeah. Okay, I'm coming. I'm moving my phone now, daughter. Baba Masuku. Ngawuthi baba ngoba ubalulekile ukuthi Masuku njoba sewuze wangena ngaphakathi esikolweni. Umthetho awuvumelekanga ungene. Awuvumelanga umthetho. Awuvumelekanga. Kwakuthi nje ngize ngene. Ukuthi ungene nje la esikolweni Masuku. Awuvumelekanga. Umthetho wesikole. Umthetho wesikolo la ngaphakathi kungena umzali owabhalisa ingane azoyibuzela okuthile ngoba umzali wakhetha iSGB wathi mayekhetha iSGB umzali mangabe kuwukuthi unenkinga khala ngayo kufanele abize iSGB yesikole athi inkosi yami nginesikhalo eningimixele nasi isikhalo sami kumphathi wesikole bese ke sesimcela umphathi sihlala naye la mphathi kunomzalo yedwa owumama kabani ngoba vele ingane iphathwa umama owumama kabani othi ukhala ngokuthi manje singamsiza yini mphathi bese siyamsiza. Njengalokhu ngiyabonga kakhulu lolo lwazi usungikhulisile babusho. Kancane siyakhulu. Engifisa ukusale sengikuthola ngoba sengize ngaba khona ngaphakathi sengibuzela abanye ngoba nathi sinazi ingane ngabafowethu ezikhona ngaphakathi wona sengize ngafika. Isikole since zivuliwe isike yaba khona i-meeting ebizwa isikole ibizela abazali nabo abantwana. Ngomhla 8 December 2023, the meeting was there, but the meeting was for parents. Yes. Ababhalise ababheki ingane nabagadi ingane. That was an AGM meeting. That meeting isuke izo-check i-finance yonke yesikole, then report to Department of Education. Yini report wayo? Report 1 ama-minutes of the meeting, 2 attendance register of the parents, 3 ukuthi sekudelivery stationary noma ngizosithenga kanjani uyabona. So i-meeting ibingomhla ka-8. The next 8 December 2023 njengoba namhlanje kungumhla ka-29 February 2024. That's correct. Uhamba nami kahle. Hamba kahle bhuti wami. Ama-meeting eskola ade ngi-workshop evini izolo. Yabona? I-SGB ihlala kodali. Kushuthi ngo-term 1 ufuna ihlale kanye
term 2 ihlale kanye, Yeah. term 3 ihlale kanye, Term four. term 4 Hayi, ihlale kanye. yabona ke namhlanje ningikhulisile. Okay. Bese futhi. Njengoba sihlale ngomhla 8 December nabazali kule term. Ngisho nje kuseduzane. Shuthi besikhuluma ngeterm 4. Ukube kuthiwa asambe kahle nami. ngiyalahleka endleleni. Sihlalela uterm 4. Uterm 4. Ukube kuthiwa ngingumzali bengizobuza ukuthi ukube kuthiwa khona ingane enginayo la njengalokhu seningitshelile ukuthi umzali onelungelo bengizobuza ukuthi kulokhu okwakade kuphakanyisiwe kwi-meeting yangomhla ka-8 December 2023 ukuthiwa kuzokwenziwa kukhona nosekwenzekile mase ngibuza ukuthi leyo ukuthi abantwana bashodelwa ngothisha ngempela esikoleni iqiniso asingafiki lo uzoboshwa la asikhulume bhuthiza ukuthi ama-meeting asiphendule ama-meeting yes akhona yes angithi iskole surrounded Department of Education sino supervisor yes then these supervisors they even visit the school and sit and check balance and checks so ngithi mina ama meetings ihlali the next meeting esemagubulu ingomhla kabantu babishongwe ngomhla ka-6 March mhla 6 March yes 2024 yale term then ne-SGB izophinda ihlale lapho ngoba izofika ikhethwe ngeyi-6 izofika ikhethwe ngeyi-6 bese SGB iyahlala isizokhetha ukuthi who is a chairperson who is bani hayi yabona ke manje icacisele kushuthi ikhona into ebekade ukuthi kulomhlangano lokho kungena umuntu ozala ingane biological yes lalela yes akusizo zonke ingane ezihlala nomama nobaba yebo umbheki wengane a legal guidance kusho ukuthi unencwadi ethile engane igayidwe yini yes okay uma kungenjalo kodwa ke umuntu nje waba nentshisekelo wengane esebalini wayenze njani wayoyibhalisa esikoleni noma ngayisiphi isikole South Africa therefore uma sethi lethena ingane ngizoyicelela isikhalo so sibhalise umniningwane yengane sibhalise nomzali wayo angithi yabona bese kungena kuma document esikole la ku rulings wesikole ngiyabona uma abantu sebeza ke njengoba beza nge6 only people onengane ngephakathi will sit on a meeting ake ngutshele nansi ngiprincipal mina iyekele leyo nginengane mina engifundisa Friday comprehensive Friday comprehensive ayibhaliswanga yimi zalwa yimi emthondweni umfazi oyedwa nomama ngangihlala umhlangano wayo ngisho ngikhali nyembezi because ayibhalisiwe yimi ibhaliswe uSiphiwe Sikhakhane inkosikazi akukhulunywa lapha ngokuthi uyamthanda noma mntana kuthiwa you should register lena under your name ngoba kuzokhetha ama-governing board nje ngoba ekhethwa azokhethwa ngoMarch 1 azokhethwa ngomhla 31 akhethwe bilanyoni akhethwa kuphi checka nje ukuthi abazali abazo-attenda leyo mhlangano ibani that are the only people aba-biologically zala ngane but ngabantu abathatha inqumo sokuthi lengane it's under my supervision and the guidance then they representing them and they are registered or bese kuthiwa i-voters roll yes esikoleni bhuti ayikho into ekuthiwa umphakathi esikoleni ayikho into ekuthiwa umphakathi ayikho into kuthiwa parents or guided okay mina ngeke ngikwazi ukukhuluma inkinga yasesiphalazi yeah because esiphalazi ukuze ngikhulume la kwamakhelwane kufuna ngiregister ingane ekhanyisela uZulu noma ibilanyoni noma ngayifica ingane ilele phansi emgwaqeni
Ngizayibuka. I cannot say something. Futhi Ngingayiyela futhi ngeminye yemithetho okumele ngingayiyela ukuthi ngeceleni ishintshwe kumuntu. leyo njengoba kuhlongozwe kuthiwa kunemithetho ephilisa imphakathi ibhojozi ngomunye wemithetho kumele ukuthi ushintshwe leyo ngoba okusho ukuthi iqiniso uma ngabe esikoleni kunabantwana abazalwa ngabazali abangenabo ubuholi akekho umntwana ongaphuma esikoleni engumholi njengalokhu asikwazi ukuthi ngoba into esokhala ngayo njengamanje ukuthi asikwazi ukuthi ayiphele ayiphele ngisacela ukuthi uyazi ukuthi inkinga nje oyishayile mina ngithi uyishayile awufanele ukuthi ngibone izingane ziyabhema kwake nebhema insangu noma ini uyayibona uyazi ngingaya nje uthisha wenkosi yilalela mfowethu uyazi ngiconsent nje kodwa ngisho ukuthi yenzani kodwa hey izingane zakho ngathi iningi ezivamise ukuhlala kulo yamahosha nanso ngilida sengithini ke ngilida ziba nazi ukuthi uyiqaphele nje ngabo 10 Ngibona nicheck ukuthi usufuna ukuya lapha engiyakhona. Ngiyizwa lento njalo. Ya usufuna ufuna ukuthi uyise lapha engiyakhona. Ngiyizwa ukuthi lapha ngibana khona yini pho. Angeke size vele. Awume umasuku. Dala phansi. Umasuku ngoba kanambane la esikoleni. Ake utshele ushongwe ukuthi